Sanibona. Namhlanje ngizoqeda ukukhuluma lo mfana okuthiwa uphungalenje. Sekhulume kakhulu ebheda amavidiyo niwabonile bafowethu maningi kakhulu. Ngithi-ke namhlanje ngizobeka usuku lwe-fight phakathi kwami naye lo mfana. Ngibeka usuku la ngoyi-5 October 2024. Ngimdinga la e-Proof Hostel. Sengikhulumile nabaphathi banginikeza indawo yokuthi lo mfana ngimhlube ngenqindi. Nginazisa lokho bafowethu naye uphungalenje la khona mayebona le video. Akazi fika namhlanje ukuthi akayilungiselele alungiselele lempi enkulu ezayo emhla ka-5. Akujike lapho kulungile ngomhla ka-5 esihloko khanda ngathi umcineke. Wow, 5 October